Ingabazi imbandezelo, ingabazi injujuso, ingabazi imbandezelo, ingabazi injujuso, ingabazi imbandezelo, ingabazi injujuso, ingabazi imbandezelo, ingabazi injujuso. Otimbo nebosi, onamatata, otimbo nebosi, onamatata. Vuka mntomnyama. Nibuyele kwindlela zakini. Niyeke lezi enazi adopter eningazazi. Zosha kusho ukuthi umama njengoba simbona manje ekhululeka eqhubeka ekhululeka makucedwa kuphuza ichibi umama uye wakhululeka kuneplastic oye wayichama. Usuku olukhulu kwelicala lonke. Mangikhuluma kwelicala lonke ngifaka iFreedomburg phakathi, ngikhuluma ngeSaldanha, ngikhuluma ngeLangville, zonke indawo zenu zala. Kanjani amadolo? Amadolo ndiyahamba nje. Hoyi. Hoyi. Yonke incwadi emhlabeni yabhalwa umuntu ophilayo ophefumulayo njengamna. Akho incwadi emhlabeni yabhalwa uNkulunkulu. God is not an author of any book. Ufihlakalo yezulu wadala zonke izizwe zonke inhlanga. Waphakamisa abantu abaphefumulela ukuthi bahola abantu bakibo. Akakho lo yedwa ozawuhola izwe lonke. Ngoba uma mina Radebe ngimnyama nginje, ngithi ngithunywe izizwe zonke. Ziyobuza izizwe ukuthi why uNkulunkulu ekhethe wena omnyama? Wangasikhethanga thina amaTaliyane, wangasikhethanga. Ayikho lo mfishi le. Aniyekeni izitori zase Sunday school. Nibadala niba ngaka. Naphuma kudala eSunday school. Why nisabelieve izitori zase Sunday school? Anikholelweni ngamaqiniso. Okhokho babengazi uNkulunkulu ngancwadi. Ngamaqaba awengafundanga. Babengazi 1+1. Kodwa lo ophezulu wayefika ngemibono. Wayefika ngamathongo. Akhulume nabo. Ababizele ezintabeni. Ababizele emifuleni. Ababizele emihumeni. Aziveze azembule kabaprofeti. Vuka mntomnyama. Nibuyele kwindlela zakini. Niyeke lezi enazi adopter eningazazi. Yikho lokho namhlanje zinixakile. Ngoba into yakho akusinge yakho. Bathi abantu mabefika eRevelation athi emusha athi hey la nkonza ngazi manje kodwa ngifila ngisekhaya. Azi nendlela abahlabelela vele ufila kusekhaya ngoba umoya wakho uyafakaza uthi nayi indlela yokukhonza. Kuyazwakala into zakithi. Nayi indlela abangizondayo. Kodwa okusalayo nibatshele nithi nimzondela indaba eqinisa, nilifuni leqinisa likhulumayo. Anilifuni leli qiniso, anishumayeza lona. Uthi kini uRadebe buyela nembo. Uthi buyelani emuva nibuyele kwindlela zenu. Niyeke le ndlela enazithatha eningazazi. Zule mangaliso. Amaqiniso eAfrika yavela. Buyelani. Zazi. Zulu, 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 Zulu. Fihlakalo enamandla. Ngiphakamisa lesi sibane. Ngiphamisela bona omama. Ngoba kumele bathuthuke. Kumele baphakame. Asifuna omama abalambayo. Sifuna omama abahluphekayo. Sibafuna omama abancike emadodeni. Labo abameli abuse bakhona ukuba nesinkwa abafida ingane zabo. Kumele babekezelele into ezibhlungu.
babekezelele amazwi ngoba kumele babe nesinkwa endlini. Sifuna umama abazawuthuthuka baphakame bakhona ukubeka isinkwa phezu kwetafula, bakhe imnothi abantu ababo mabehamba emhlabeni, abantu ababo bangahlupheki. Izithunywa ekuyizo ezihlambulukile zeqiniso ngithi manje mazingenelele phakathi kule ndawo, mazingenelele zihambe phakathi kwalabo abantu abala kule ndawo, mazihambe lezi zithunywa zidonse ukufa, zidonse ukugula kule mizimba. Mazingene lezi zithunywa ngaleli chibi lo mama athi make liphuza zilisebenzise zingene ngalamanzi emzimbeni wakhe. Mazingene lezi zithunywa njengoba na umoya omdaka wangena engena ngento abamdlisa yona, engena ngento yafika ilale naye, lento emdaka emdligazi emunye igazi, lento emdaka emfakela igula angazazi ezimphazamisayo. Nayo ke izithunywa ngiyanithuma manje, ngenani ngalo leli chibi, ngenani ngalo leli chibi, phuza leli chibi, liphuze leli chibi. Ungamoshi isikhathi izithunywa zifuna ungena ngalo, uza zingene, sifuna ungena ngalo leli chibi ezithunywa. Nayo into ezimdaka ziyafakwa nazo ke izithunywa mazingena zizawukhipha into ezimdaka, lezi zigulo ezinganasicazululo. Ungahambi ngezimo zemilingo nabantu abenu abaphuma kulezi zibeletho, ningakhipha abantwana nindlulise ukufa kubo, kodwa abantwana benu baphile. Kuthi le poison mayiphuma kuwe nokufa kuphuma kuwe, nabantwana obazele kuphume lonto abaphuma nayo embi esibelethweni, bakhululeke lapho bekhona abantwana benu, bahlambuluke. I-immune system yakhe mayivuke, mayiphakame, maphakama amasosha omzimba akwazi ukulwa, aphile lo mama, aphile ntombazana. Zosha kusho ukuthi umama njengoba simbona manje ekhululeka, eqhubeka ekhululeka, makucedwa kuphuza ichibi, umama uye wakhululeka, kuneplastic oye wayichama. Nazi sibona plus ya makaqhubeke, miyeke naqhubeke mfo, sibona khiphi uyibale kanjani into ekhulula abantu ekhipha abantu into ezimdaka. Suka kunabanye abantu bathi baloyiwe, abaloyiwanga abanangqondo, baleka indawo ekhululayo. Le ndawo ivunywe lizulu, ivunywe nayilabo abaleli ukuthula. Uyathanda awuthandi, uyasiphikisa awusiphikisi, ivunyiwe. Right noma ngirongo na? Baba khona umuthi ne1 cent gun yaka 1983 kuphinde kube newool enhlaza eboshwe namafinda amathathu. Makakhulula mama, makhulula. Bamba ke mama. Phela into engayifuni ukuthi umuntu umphule. Yokuphela, kodwa ngifuna umuphe ihug deep. La hug ngesilungu bathi that assures, emupha isiqiniseko. Umpha amazwi. Kuphela ungamphuli kodwa umbambe. Bambe kodwa kuphela ungamphuli.
The 10th branch provincially and the 64th branch continentally was opened in Cape Town, Vredenburg on the 21st of July 2019. Amasosha and newcomers made their way from all fours in hope to witness the power of Umfihlakalo. The service was conducted by the church bishop, and from the commencement to the end of the day's formalities, healing was evident. ngiyabona ukuthi ke abantu bakhona baphumile abantu bafuna impilo abantu bafuna leli bandla elikhokhelwa ngumprofeti wakwantu ubaba umprofeti uZulezwe ngifuna before ngiyemude ngimxolisele kubaba akakho namhlanje ngokwenyama kodwa make ngekho ngokwenyama ithunywa ezibuye zibakhona mthinteke ungakhathazeki amandla akhona izithunywa zikhona amandla njani akhona izithunywa zinjani zikhona usuku olukhulu Zulelihle usuku olukhulu kwelicala lonke mangikhuluma kwelicala lonke ngifaka iFreedomburg phakathi ngikhuluma ngeSaldanha ngikhuluma ngeLangville zonke indawo zenu namhlanje sinivulela ikhaya ibranch ngocela ke la ngenhlonipho bantu abadala masosha amasha bonke abantu abathi ngiyaqala ukunyathela the Revelation Church of God mawuqala ukunyathela la ngizocela lapha phambi kwami mawufuna understand the Revelation Church mawufuna understand mawuphephethe ukaDini funeke wazi ngeke mawazi ukuthi wazi inkonzo zethu zeqiniso zonke ezinkonzo uzoba understand Sanibonani masotsha. Lo uthethayo nguThenjiswa Gwada uhlala eSaldanha. Mna apha ndize ndinengxaki yomlenze wangiqalela onyaka kupheleyo. Ndinengxaki yesisu sivese ibraste sibe noba kanditye funeka uba ndihambise ndibheke etoilet sibe sibe kusiqine. So ndithanda ngoza kwamapha. Lo mlenze bendinawo qha umlenze wona bendicimba inoba kuba ndibenditshayiswe imoto. Kodwa ndithenda ubekwa isandla ufike ngathi kusuka umlilo apha emlenzeni nalapha esiswini sami kwangathi khuntu engathi iyaphuma lapha nsithi noba kanye si-stress kodwa ngoku ndiuva umzimba wami ukhulekile nomlenze awusavakali benganxibi nesihlangu wow uthi bekunzima unganxibi nesihlangu ewe babhisho benganxibi kwasihlangu ngoba bendisizapha ncame ndazikhulula emotweni kodwa ndithenda ungena apha nangoku ndisasinxibile umlenze awusavakali kakhulu iqale nini le nto le last year so ukunyathela kwakho kule ndawo umoshe ixesha lakho ngokuzapha noma ukusebenzela ukuzapha ukuza kwamapha kundisebenzele kangangoba ndibulela umelwane wami ngoba bese ndilibele kwale nto mna bendilele ndavuswa kuye umelwane ukuvusile ndivuswa ngumelwane mna ndileka kuthiwa nakumenzo uyakuvusa ukuthi uyaya naye laa nto ke neFreedomburg ndithi ke mna wandibe naloo nto mna ncimbi noba ingomso wabe sabe ndithatha ndivuka ngoku ndaza apha fihlakala busisi ugogo la ngaphambili uze enengxaki ethizeni uzosibalisela ukuthi ke useva muphi umehluko manje onweni bethuna bona makhulu ndize ndinengxaki yapha ingxaki yamadolo kodwa ngoku ndiyamamela uba noko awenje ngoku bendisuka apho bendikhona
ixesha engakanani ixesha ndinalo lamadolo lide kakhulu enzani amadolo makhulu abuhlungu akuhlungu ade ahlunama nohlunama ndiwamamela ngoku ingathi noko awadle ngoba bendisuka kumangu bendikuyo intoni ubungakwazi kuyenza makhulu ngenxa yalamadolo ashunamayo ebebakuhlungu omatyayo xa ekuhlungu ndingakwazi nohamba uziva unjani ngoku makhulu he manje noba ndibheke ebhasini bakunzima kum njeba ibhasi ihamba 7:30 nje or 6:30 mna ndizawuphuma ngo-1 enkumbeni kodwa akukudanga ndihambe ndihlala iminga ngethixo uthi kanti unkulunkulu uzawuhlala phezu kwentloko yam ndiyabonga abantwana bakathixo uthi zinjani anjani amadolo amadolo ndihamba nje hayi ndiyahamba njengamadolo am uyahamba ngo ndiyahamba njengamadolo am Thixo wam awu ukhulu uthixo nangu sekayahamba amadolo right. The attendees departed spiritually fulfilled and delighted to have been rendered a spiritual home. Umoya ongcolile masikhuluma ngemoya engcolile abantu abaningi kubona bacabanga ukuthi sikhuluma kuphela ngamadimoni masikhuluma ngomoya ongcolile asikhulumi kuphela ngamadimoni sikhuluma ngayo yonke imimoya engcolile eyabaphilayo nalabo abangasekho ngoba uma uphila kanje umoya wakho kungabe ungcolile noma umoya wakho uhlambulukile uma sithi imimoya emibi abaningi emqondweni bacabanga sikhuluma ngedemon masithi imimoya emibi sikhuluma ngemimoya yabaphilayo engcolile nemimoya yabangasekho engcolile iyo yonke le mimoya engcolile masikhuluma ngemoya ehlambulukile sikhuluma ngemoya yabantu abaphilayo imoya behlambulukile nemoya yalaba bangasekho abanemoya ehlambulukile into yiyo emhlabeni uzawuba yiyo noma sewushonile ezweni lomoya kuyazwakala kahle uma uphila umoya wakho ungcolile mawushona undlulela kizwe lomoya spiritual dimension lo moya ubungcolile ubuwo la ezweni lomoya uzaba uwo lezi zenzo ubunazo enyameni uzaba nazo emoyeni ngoba umuntu make ehamba emhlabeni aka evaporate asingamanzi la kuthiwa evaporate siba yilonto kwinto eziningi emphefumulweni wakho ufuna kunaka umoya wakho sasithi phambilini naka inhliziyo eqinisweni inhliziyo iyashintsha ihamba ngesimo
into ebalekile empilweni kumuntu ngumoya moya wakho ayikho incwadi emhlabeni engashintsha umoya wakho khoncwadi yonke incwadi emhlabeni yabhalwa umuntu ophilayo uphefumulayo njengami nawe akho incwadi emhlabeni yabhalwa uNkulunkulu. God is not an author of any book, because mawungaze uthi kunencwadi emhlabeni yabhalwa uNkulunkulu, uNkulunkulu uyolahlekelwa uNkulunkulu bakhe, ngoba yikho incwadi emhlabeni enganaphutha, kodwa lo simkhonzayo akanaphutha. Akho ncwadi yawa emazulwini kathiwa nayo yabonwa ngo 00 years kuthiwa yabonwa yawo, akho ncwadi yawo ezulwini. Yonke incwadi kulomhlaba esiphila kuwo, be it's a religious book, ibhalwe ngabantu bayo. Phila ngokamoya, ulandele izinto zikamoya, notheze inkolo iyanixabanisa. Yikho incwadi yolungisa umphefumulo wakho. Zonke incwadi are just books of wisdom. Ungacaphula okuhle kuzo zonke izincwadi. Khona okuhle ungacaphula eBhayibhelini, khona okuhle ungacaphula kula ncwadi. Uthathe nje lokho okuhle okubonayo ukuthi kuhle for impilo yakho. Kodwa khona incwadi yolungisa umoya wakho. Uwe ufuna ulungisa umoya wakho. Ulungisa umoya wakho. Abantu bangakubiza ngalokho, bakubize ngalokho ngoba sonke siyizinto ezahlukile kwabantu abahlukile. Abakufevayo bathi umuhle, abangakufuni bathi umubi. Awuzange emhlabeni uzopleaser wonke umuntu ophilayo. Ngeke uzopleaser umuntu ophilayo. Angani angizwa kahle mina. Kodwa uma wena uzazi phakathi lakho, uma wena uwazi ukuthi wakho umoya uhlambulukile, awubambi iqubu, awuzondi umuntu, awunamona. Into enhle uyayivuma, into enhle uyayivuma, awunamona. Into embi uyayindlulisa, ayihlali ingcolisa umoya wakho. Uma uzazi ukuthi umoya wakho uhlambulukile, asikho isidingo sokukhathazeka ngoba kunabantu abathi umubi. Asikho isidingo sokukhathazeka ngoba kunabantu abathi ugibela imfene ebusuku, ngoba wakhumuzi uyathakatha unenyoka. Mawungananyoka why ukhathazeka makuthi unenyoka? Angithi uyazazi ukuthi awunanyoka, why ukhathazeka ngoba kuthi unenyoka? Mina ke ngikhuluma iqiniso phambi kwenu, ngiconfess ngiyathanda kakhulu mabethi nginenyoka. Into engiyithandayo ngoba kusho ukuthi mina bayavuma ukuthi bayayibona lo gcobo liphezulu kwami, yikho lokho bathi nginenyoka. Ngoba mawumbheka la mbishop lo nenkonzo encane abantu abawu5 lapha ekhoneni somewhere abathi unenyoka. Why mina bathi nginenyoka? Ikhona lento enkulu abayibonayo, yikho lokho sebethi nginenyoka. Yathanda mina. Angihlabeki bantu abami, ayinina niyaqala ukufika. Bantu abami angihlabeki. Mabethi umkhade bunenyoka nawe ungaphatheka. Angihlabeki, ngiyajabula because kusho ukuthi khona lento abayibonayo. Into ebalekile mawuzazi wena ukuthi emoyeni wakho uhlambulukile, ukuthi ubani uthini, ubani ukubona kanjani, all of that does not matter. Into ebalekile iphakathi lakho, unaku umoya wakho, ngoba asizophila ezweni lenyama kude kube nginaphakade. Sine birthday, sine birth date, sibe ne death date. Aniyekeni ukubheka into eziningi, ninake yona into ebaleke kakhulu, umoya wakho. Kuthi ubani uthini, kwenzakalani, khathazeke. Umoya wakho mawu right, uyohlangana nezithunywa, sebenze, ube right. Uyazi kunalento ngesilungu abathi inner peace. Uyazi lento abathi inner peace, ngaphandle kungenzeka izinto, kwenzeka izinto, ubizwe izinto, kuqatshana, zibeningi into ezizike ebomini bakho, kodwa umoya wakho ehlambulukile,
unalento ngesilungu abathi inner peace, unako ukuthula okungaphakathi kuyazwakala kahle nani masosha niyothukwa ngoba kuthuka ubaba wenu, kodwa mawuzazi wena ukuthi umoya wakho uhlambulukile awuyikhathazi. Zonke lezo yithuko azisho lutho ngoba wena uyazazi ukuthi ngaphakathi kwakho uhlambulukile. Uhlambuluka komoya kubalulekile.